Babukeli be-Dream On TV, siselapha ke kuwo lo mcimbi omkhulu kangaka, Ubuhle Bezwe Music Festival. Ecaleni kwam ndime nobhuti wethu esimthanda kakhulu, ubhuti Ntencane. Bhuti, ufikile eXobho wazosifikela wena ngeenyawo zakho. Uthini kubalandeli bakho emakhaya? Ndicela ubabulise. Angibingelele kuwe, ngibingelele nakubabukela emakhaya. Babingelelayo into encane ke, kodwa ke elikamama nobaba nguSenzo ngakwaZondi isibongo. Okay, bhuti wami, siyabonga ukuthi ntambama uSenzo owakwaZondi. Now you are here, uzonikeza nje abantu i-performance yakho, uze ebantwini obaziyo ukuthi bayakuthanda kakhulu. Bhuti wami, awaphi nje amazwi ongawasho uDisemba manje? Ziningi kakhulu izinto ezenzekayo. Mhlambe awaphi nje amazwi ongawasho kubantu ababalandeli bakho emakhaya, kubantu abakuthandayo, abantu abasha nje, wonke umuntu olandela lo mculo? Ukubafisela nje amaholide amahle nokuthi baphephe, bawubone bonke unyaka esiya kuwona ka-2024, kungabikho into ezimbi ezobehlela. UNkulunkulu sengathi ngabagcina, abavikela, abaphephise kuzo zonke indlela abayihambayo, kuzo zonke izinto abazenzayo, nakuko abakwenzayo bakwenze baqophelele, kuwukuthi akuzugcina kubafake ey'nkingeni noma kubadonsele iy'nkinga. All right, bhuti wami, siyabonga kakhulu. Now that uthetha ngokuthi nje ubafisela ukuthi bangene kahle nakunyaka lo esiya kuwo omusha, right? So ngicela ukwazi nje, nazi ingoma zimbili, njengomuntu okuwona lo mkhakha, siphethe ngapha umjolo, siphethe ngapha iParis. Wena ubona sengathi umphi nje ingoma esizongena ngayo, esicushe ngayo siye ku-2024? Uma kumasikandi nje, noma ngakuthiwa iyiphi, sobe simelelekile. All right, wena unayo nje uthi, hayi, mina I think I'm siding with this now, with this one for now? Cabanga ukuthi noma ngabe nginayo mhlawumbe, kodwa kufuna ngikugcine ngakumina lokho, ngoba ozakwethu bobabili laba, uma ngiya public kumele ngibaseke bobabili. All right. All right, bhuti wami, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. It was nice chatting with you. Thina siyi-Dream On TV nje sizokwenza sure into yokobana umyalezo wakho uyafikelela ebantwini bakho. Ngibonge kakhulu, sisi wami, ngibonge kakhulu nokuthi nibe nami namhla. Ngiyabonga kakhulu, sengathi uNkulunkulu anganikhulisa nani, khule njalo i-channel iye phambili. Siyabonga kakhulu, bhuti. Enkosi. Ngiyabonga. Thank you.